Impilo iyaqhubeka, konke kuyadlula, kuyadlula. Ubuhlungu buphelile, buphelile, buphelile. Izulu liyakhala kodwa inhliziyo. Izwi lami liphakama phezulu kodwa ngizwa ukuthula ngaphakathi njengomoya ohlanza. Nomzamo. Sibu ufunani? Uyazi ukuthi mina ngifunani kuwena. Impela indlela enginenkinga ngakhona ngifuna nje nokulalela. Kodwa Nomzamo. Sibu ucela ungiyeke. Inhliziyo yahleka manje. Sihamba phambili ngokukhanya kwesikhathi. Izinyawo zami zidlule emaweni, ngiyaphumelela, ngiyaphila. Ubuhlungu buphelile. Sithandaze. Okay. Baba Nkulunkulu, cela uqinise umntana wakho abe nesibindi njalo, azi ukuthi wena ukhona futhi uyaphila. Amen. Amen. Ngiyabonga. Uzokusiza uNkulunkulu. Amen mntanami. Asibeke ithemba kuye. Amen mntanami. Ubusuwaphuzile kodwa amaphilisi? Bese ngaphuzile mntanami ukuthi nje ahlale esifubeni awafuni ukwehla. Ngcono ma. Ncenga kancane. Okay mntanami ngizoncenga. Mntanami, bengicabanga ukuthi silanda umamkhulu wakho. Kubo yena uzobuye azohlala nami la emini. Wena ubuyele esikoleni. Ayi. Angifuni umuntu ozohlala nawe angakunakekeli ngale ndlela mina enginakekela ngayo. Ngizokulinda nje uze ube right. Ngicabanga ukuthi kufanele ukuthi uye kubangani bakho labo ofunda nabo. Ucele ukuthi bakunikeze umsebenzi wesikole khona ungeke khona ungeke uze usalele. Khululeka ma, ngizokwenza njalo. Nomzamo. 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 Uyangibiza umngani wami, ngiyabuya. Okay, ndodakazi. Okay. Unjani mngani? Mina ngithanda ukucheck-a. Nasesikoleni angisakuboni. Ish, mngani. Hayi, njengoba ungangiboni nje esikoleni uma uyagula into eserious and akekho nomuntu ozosala naye. Yho, ayikho inkinga ngizozama ukuthi ngikubeke kothisha esikoleni. Ngikuphathele nezinto ezobe ifunda ngalolo suku. Mngani, ngingabonga kakhulu. Eyi mngani, ngiyazwelana nesimo sakho. Ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu ngeke aze akulahle. Ngeke aze akulahle. Eyi baba ngicabanga ukuyobheka uZodwa. Ngizwa kuthiwa ubambekile ukugula umakhelwane wami. Angikaze ngimbheke isikhathi eside. Eish, mama sengikhathazekile khona umzamo. Eyi baba, uNkulunkulu akenze umusa nje alulame umama wakhe. Hayi mama, sithembe kuzoba njalo. Nawe lungisa uhambe uye khona ubabheka, nami safuna ukuyobheka uMkhize. Kulungile baba, ngiyalungisa manje ngiyakhona. Ngifike ngibheke nesimo sengane ukuthi sinjani. Ngoba ngathi ayisayini esikoleni. Awuthumi, kwenze njani wasodabusanga ngakho? Inkinga kamanje. Namanje usagula. Kodwa ikhona into enizamayo for ukumsiza? Sesizame konke. Kodwa phela nawe Chomi musu kulahla ithemba, azi wena ubukele ngathi usulahla ithemba. Kusa-early for lento oyenzayo. Yazi suwehle ngisho emzimbeni, ungayicabanga kakhulu lento. Izodlula. Yethu uke wambona uma? Ya. Khona uma umbheka kubukeka njengomuntu osesimeni esibucayi kodwa kuzodlula. Ngani ngiyabonga. Nawe ungakhali phela. Thula. Yazi nami ngifikisela ngenyembezi. Sawubona sithando sami, unjani? Yebo mina sawubona, unjani? Ngiyaphila. Unjani umama ekhaya? Ayi, nami sengithemba uNkulunkulu, kodwa isimo siya ngokuba nzima. Alright, ngiyakuzwa kulungile, asihambeni siye ekhaya, ngifuna ukuyambona. Yebo mama. Mama! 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 Asiphakamise kahle simbeke kusofa. Asithole usizo. Mama! Ayingeni. Sizama ukuyothola usizo kubaba wakwami. Mama! Ma! Mana! Ma! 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 Uyiphathe kahle sithandwa sami. Ubuyele esikoleni uyezwa. Ngifuna ube yile nto ofisa ukuba yiyona. Uyiphathe kahle mntanami. Ma! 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 Mama! Mama! Mama wazi ngishiya ngisakudinga kanjena. Mama! Mama ngisakudinga. Mama! Ma! Mama! Indodakazi kwenze njani? Uma Usho ukuthini uma usingasekho? Zodwa, makhelwane. Ndodakazi. Kuzomele uqine. Wamukele ukuthi umama akasekho. Yazi khona kunzima kodwa kuzomele uqine, kuzodlula. Mama, vele wathi uNkulunkulu angeze umthwalo ngaphezu kwamandla. Ngiyathemba nawo lo awukho ngaphezu kwamandla. Sithando sami, uNkulunkulu uzokuqinisa. Kumele ukwenze nje wena buyele esikoleni. Uqede kahle umatric wakho. Ngiyaphila sisi. Ngaze ngajabula ukukubona. Phela ukushona kama kungenze ngazizwa ngingedwa. Kodwa ngoba wena usukhona, ithemba seliyabuya. Ubuyelwa ithemba. Ithemba lani? Sukhohliwe wena ukuthi kade usahlala nonyoko lapho ungahloniphi kanjani? Ukhuluma ngani mamkhulu? Hey, lalela la wena. Ungangibizi ngonyoko yezwa? Unyoko akasekho. And angifuni lokhu uphinde ngikuzwe lokhu ungibiza ngonyoko mina. Angifani nanokufana nanaye. Suka futhi la eduze kwami. Ngiyanyisa. Hey, hey, woza la. Woza. Thatha nazi izikhwama zami. Uhambe uyongithengela nobhiya ngome kabi, kabi kabi nje. Ngisize. Bengisacela uqala ngiqedele ibhodo lami kade sengiqalile. Aha, namanje wena dwedwe ngulube engane awuhloniphi. Usenza lento obuyenza kukhona unyoko. Uyalunga. Fanele vele kuchitheke lokho kudla ngoba ikona okubalekile kunami mina engithumayo ngimdala. Kodwa kodwa mamkhulu belizokusha ibhodo. Mi, thatha na imali. Uhambe ongithengela ubhiya mina ngome kabi. Mama, ngathi umuntu uzalelwe yinje endlini la. Kuzoba inkinga. Yabo Chomi, wagcine kwenzakaleni indaba yakho noSabelo? Yabo loyo ngizomceba nje baba akangazi kahle. Okunye futhi okuzokusiza lokho mngani, uSabelo ave ehlukumezana eklasini and ke ubaba wakho uzotheleka kube kanye. Ndakamazi kahle. Hayibo, awusho. Umgcini nomzamo. Eyi kade yangigcina sengizomthola. Awu, hey. Thobeka. Thobeka. Ulinda mfethu. Awu. Mfethu. Uyaphila? Ngiyaphila. Awu muhle ntambama. Yadlala mfethu buka phela. Ungenzela ifavor. Yani. Yazi into enzima mfethu. Ifuna umngane wakho nomzamo. Wena umzamo wakho usengishiyele nawe. Ngathi nje akubizi ukuthi umbone lezi zinsuku. Kodwa ngikhuluma. Yo, indaba ezibuhlungu kanjena mfethu. Eish. Ngenza kanjani ukuthi ngimbone at least khona ngizokwazi ukuthi ngimduduze. Hayi ukhululeka ngikhulumela ngaye. Ah, yazi. Ngangijabulisa ke lokho. Eish. Okay, anginankinga. Ungikhonzele phela kuyena. Alright ngizokwenza njalo. Awushesheke Chomi ungitshele ukuthi ade thini lo mfana kuwe. Hayi befuna ngikhulumele nomzamo. Namanga. Ngiyakutshela. Uma ubheke serious nje ngaye. Angazi Chomi, kodwa ngizofike ngizwe ngikhulume naye wena uzosho ukuthi uyafuna nokukhuluma naye. Unomzamo naso isikhathi sabafana? Eyi angazi, shuthi phela nje bekhuluma ngaye, shuthi bake bakhuluma ngaphambilini. Ngeke kubuye amsukele. Eyi phela umuntu ungabe umthemba umuntu. Hey, ngeke wazi. Sawubona. Sacela ukuthi ngamthola nomzamo. Eyi, siyaqala-ke isidina-ke futhi. Chomi. Uyaphila? Siyaphila. Sizokubheka ntombazane. Uright kodwa Sikhumbule guys, sizosikhumbule nje sesizokucheck-a nje since kade sagcina ukubona. Kuyancengeka kodwa chomi. Akufani bafethu. Qina shame chomi. Hayi kodwa mawukwazi ukuncenga inkinga. Ayi. Ya bafethu awukho kudlula uNkulunkulu. By the way, nina ninjani? Siright. Siyaphila thina. Worried ngawe. Nasefonini mfethu asisakutholi. Kanti ukwenzelani ngale foni yakho? Wi. Hayi siya-WhatsApp sisi. Ku-Facebook offline. Kanjalo ngempela. Kodwa unayo ifoni. And you own Nomzamo yini? Bafethu. Lokho kwafika umamJabu, anginaso isikhathi sefoni. Why? Ayibo chomi. Nasebusuku noma usulele, usuthola isikhathi sakho. I-privacy yakho. Nalo yini room? Wi. Silwane somuntu loya. Unamanga. Kodwa ngiyambona na. Kodwa umbona indlela sibuke ngayo? Wi, azathi kuthina. Nenzipho ezinde. Shame. Yabona nje mina bafethu. Ngesifiso sami ngoba ngisahlala la ekhaya. Kuthiwa ngiyazenzela nje ngoba ngisahlala la ekhaya. Ayibo chomi, akapheli nje namasonto amabili. Uma wakho akakaboli ngisho ukubola emathuneni. Kodwa usuphila le mpilo. Nomzane uyehla ngisho emzimbeni. Uzohamba nini yena lo mama? Wi. Ukube uyazi ukuthi usezohlala la. Ngamanga. Impilo yakhe yonke. Ngeke sho ukuthi usazoba senkingeni chomi. And kungenzeka ukuthi njengoba nila mhlawumbe akathandi. Ukubona kusasa bafethu. Hey, chomi, Musho njalo. kusasa. Ngoba sesikubonile nje. Ya bafethu. Isikhathi asisekho kanjani? Hayibo chomi. Ngiyakuthela ukuthi ngifuna ukubona. Ibo, ngeke leyo. Ngifoni futhi. Yazi nihamba kahle ne? Usale. Bye. Ngizobonana. Vele ngisebona. Hey, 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 lalela la wena. Tshele labangani bakho bengalokhu begcwaluza la. Akukhona ethaveni. Yeah. Yeah babe, Hello sithando sami, unjani? Ngiyaphila. Hey, iqiniso into engizwayo ukuthi usho ushone ngempela lo muntu. Lalela wena, ishone ngempela le nje. Hey bengingakholwa nami yezwa. Kumanje nje ngihleli nale ngulube yale nganyaka. Hey naye ngicika kanjani nje manje? Yo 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 yo. Hawu, into enhle phela leyo. Manje mina nginyuke nini ngize ngalapho? Konje phela nawe isilimi. Uvela ubuza umbuzo ke nje wena ongaphusile. Angithi ngiyasho ukuthi ushone ngempela. Wena ke woza la kumina ngithi ngiyasho ukuthi ngihleli nale nganyaka lana. Hayi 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 kulungileke. Namhlanje nizoshona ngingalapho. Hey, akube njalo ke sithandwa sami. Okay love, bye. Wena Mzamo? Ma, Woza lana. kodwa mama bekade ngisadla. Ya wena silima sengane. Manje mina fanele ngilinde wena uqede ukudla. Ukuthi mamkhulu bengayitshela ukuthi indaba ofuna ungitshela yona iyaphuthuma. Okokuqala ngithemba mina ungangibizi ngalesi sibozo esiwunyoka esifile uyezwa. Okwesibili uma wakho ubeseka besikhohlakala. And ngicela nje ungaphindi ungibize ngaye mina uyangizwa ukuthi ngithini kuwena. Yebo ngiyakuzwa. Futhi ke mina mengabe ngikubiza ngisuke ngikubiza ukuthi uyadla noma wenzani angihlangene nalokho mina siyezwana. Ngoba uthi ngingakubizi ngoma ngomama ngicela ukubuza ngikubize ngobani? Lalela lana ke wena ngulube ndini. Igama lami mina nguJabu. Wena uzongibiza mamJabu siyezwana? Yebo ngiyakuzwa ma. Into ebengikubizele yona ke ngingazi nje ngize ngikhohlwe. Bengifuna ukukutshela ukuthi kunomalume ozayo esizohlala naye la. And wena ngifuna uyeke lento yakho yokungahloniphi. Yebo ma ngiyakuzwa. Hey wena, ngifuna ukuthi mengabe ngikhuluma nawe mina ngikhulume ngikuzwe yazi ungakhulumele esiswini. Yebo mamJabu. Yes, ngifuna ukukhulume kanjalo ke. Suka la endleleni. umhlaba mangabe ngizohlukumezeka kanje. Indaba ungahambanga nami. Nomzamo sesunjani? Yebo ma. Uphi Jabu? Usendlini ma. Hayi uyena ngempela uJabu, angisakwazi weJabu. Hayibo, Mazethi, yes wabanga ngikhona. Ngidlala kona nje ukuhlala eGoli. Hawu, yazi nangithi ngizokubona sewufihla udadewenu. We, ayibo. Ngangenayo imali yokuza mina ngashawa imali nje futhi ke nje ngangisebenza. Oh, hayi ngiyakuzwa sisi. Ngithi angizokubona ngizwile ingane isho ukuthi ukhona. Hayi, ngikhona. Ngifike namhlanje nje ekuseni. Angithi phela ngizogada yena uNomzamo. Awu into enhle ke leyo. Bengisayibuza nje ukuthi uNomzamo kodwa uzokwenza njani. Hayi ke, sengifikile ke. Cabanga ukuthi seku-right. Hello? Hello. Sendo sami sengizokwehla manje ngicela ungihlangabeze lapha esitobhini. Hawu. Hayi ngiyeza-ke babe. Hayi bo washesha bo mntakwethu. Fanele ngisheshe kade ngagcina into yami, isiphuthuphuthu sami. Sengifikile mamas. Ngiyeza manje. Okay, bye. Hayi kulungile ke ntombi ngizokubona ngisahamba nami. Alright, hambe kahle. Abantu balana endaweni bazolokhu beza bonke nesiqifi. Akusoda lapha. Bese ngikukhumbule. Kuwona ukuthi angikho ugqoke kanjani, cha. Wena Bebebuka nje nabantu endleleni ukuthi nje babo njena. Phela bayazi ukuthi anginabani. Hayi bo sebhekile. Unako phela ngizibona mama oh. Oh, hey, into yasindwa nalento. Jabu sukho nje. Nomzamo, thatha lesi sikhwama. Hamba usibeke ngaphakathi. Awu, Nomzamo uzodla lo sekhule kanje? Eh, ubazi naba wena ukuthi bakhula ngenye indlela nje mangasana. Kaze ngalamba sithanda. Khona kodwa bese kuphekiwe lapho kuya ngasethunjini. Boss, sobuza la endlini ukuthi bese kuphekiwe yini? Wena Mzamo, ubusuphekile kade? Awusileke shuthi wena. Shuthi wena ikhanda lakho alisebenzi kahle wena. Shuthi uyisiphukuphuku nje sokuqala sokugcina wena nje ugula ngekhanda ngo-higher grade. Ubungasho ngani sonke lesi sikhathi ukuthi ayikho into yokupheka? Uzokuyibona ukuthi uzodlani-ke shame. Jabu nje akangene lapho. Awahlupha ngama-taxi bro. Hayi wona ke ukuhlupha hlupha sithanda kodwa ke hayi ngisheshe ngawatholi ngakho sengize ngafika nje manje. Awu awusho lo mntwana yobetha ngaphekile nje yazi nakho umuntu kulambekile phela la. Khululeka sami sothenga into yokudla. That's my baby. Yeah. Yabona iplan yethu ukuthi thina sithathe wonke lo muzi. Phela vele yabo emndenini wami ekhaya akekho umuntu owaziyo ngale nto cause akekho umuntu obemfuna uZodwa. So le ndlu le eyethu and le ngulube yakhe iyona ezohamba. Isho. Izoyabona. Izoyibonela. Anginalutho sithanda, umuntu phela. Unenkinga yini wena nalokho? Inkinga yani? Into nawe isiphuphuluzana sami. Sasho ntawo. Noma ufuna ukuqala nge-dessert? Ah, sami sofundele yokudla. Hayi wena. Ungangikhumbuleki uba unayo egoli? Hawu, kodwa Nkosi yami. Kanti uthando lunjani? Qala nge-dessert ugcine ngokudla. Awufuni ukubheka ama-rolls? Hayi no, ngiqala ngokudla ngigcine nge-dessert. Chom, ngigcina kanjani indaba yasalo? Ah, angiyeke ngaloyo futhi angaze ngimbone. Hayi, nomzamo umuswenza uthanda usibuwena. Bonakala ebusweni nje mokukhuluma igama lakhe uyasimala ntombrobazeni kahle. Kahle nje. Ungasigodi. Hayibo angifuni. Ungasigodi. Ungasigodi. Ngiyeke ngosibuka fethu. Yini? Ngiyambona yena. Uyasimala. Ngiyambona isimali. Isimali emntaneni. Hayi bangimfuni ngempela bafethu. Hayi, ungajabona. Hayi, nomzamo. Ufuna la ngalesikhathi. Awubona sekuhlwile. Khumbula phela usanda kushonela umzala, afune uhambe ebusuku. Hayibo. Mfethu ngeke sekuhlwile ngempela hayibo. Asinakile. Hawu ma, sekuyilesikhathi phela. Lengane ayibuyile. Engabuye lo dodo lengane yazodwa nje kungabuyi kuzubile isikhathi nje. Ah, wakwethu uthakalanga kubangani bakhe. Phela laba bayakhohlwa uma behlangene. Hayi ke uzomthola kahle emayibuya. Ngoba phela yena kumele ngabe seyaphumela emnyango. Owokuqala nje imsanda kufelwa nini. Kunjalo khona. Kodwa phela ukukhohliwe. Awubheki nawo lo dodo. Yebo nangani uphuma kuzubile isikhathi? Kade ngisawubheka abangani bami. Abangani bakho bokununga yini wena lapha? Uma wakho akaqhumi ngisho inyongo eleli phansi. Wena usuyazula zula la endaweni uhamba abafana. Ngiyaxolisa ngempilo. Uxolisa ini? Yini oyixolisayo? Yazi wena umuntu. Hawu, kodwa nomzamo. Yini kodwa yini uhamba ukuzigibela isikhathi kodwa mntanami? Ngiyaxolisa. Ngilibele bengazi ukuthi ngizobuya ngalesikhathi. Oh, kulungile mntanami, ngixolele yeso. Yeah. Nomzamo. Singakhuluma? Cela uzodlela la juice. Waze wamangaza-ke namhlanje. Awube ungekho kodwa right. Ya. Kuthiwa ngiyazenzela nje ngabe ngiyendaweni ekude. Ngedwa. Yawu. Angani manje ukhuluma kanje? Mfethu, awuyazi into engibhekene nayo lapha ekhaya. Impilo engiyiphilayo. Kuningi. Umamkhulu ufuna ukudla izinto kama kanye nendoda yakhe. Naye futhi ayingithembisi nje. Ibuye ngithinte snacks. Uyazi bengingatsheli mina ukuthi lento iserious kangaka. Phela uye wangitshela ukuthi wabeka ukuthi kukanjani lapha ekhaya kodwa bengingazi ukuthi mina sekufika nakuleso sigaba. Uthobeka. Hawu. Yazi uke washo yazi. Oh, uke washo ukuthini uthobeka? Into njengathini? Uthe ubufuna ukungibona. Ngiyangithanda. Kuningi nje akushilo kodwa. Kodwa lokho nje la ngihlale ngikutshela khona nami asihlangane ngithi. Akho. Phela. Ngikuthanda ngempela mina. Bethu, angiboni ukuthi sizokwazi ukuthandana njengoba nje nginenkinga engaka. Uyazi ukuthi mina inkinga zakho kuba yezami. So angimandi nje ukuthwalela inkinga mina. Khululeke. Shutha siyithwala. Uchaza ukuthi uyanginika leli thuba. Ngiyabonga yezwa. Ngiphoxa. Ngiqinisile yezwa. Themba. Ngoba uyangithemba-ke. Shuthi usuyithemba lami ngithi. Singikubuke. Awuzela kancane. Ngicela ukukushiya. Ngisaphuthuma ekhaya. Kusaqala nje kuba mnandi. Asilungile kodwa. Madoda. Hamba kahle. Kodwa kuhle la ekhaya sithanda sami. Eyi ngakwenza ilambu buka nje. Ube wagqoka nengubo eyi kodwa sithanda sekuhle kakhulu mama khona wena la ekhaya. Kusho kanje? Ah ubone wena. Isikhathi sithini sibuka mama? Kodwa manje ngiyibuka nje into engathini. Wagqoka kahle kangaka. Khona yini la yakhona? Khona kumele ngiye khona mina ngiyaphuthuma ngifuna ukuthi ezansi. Oh, hayi akunalutho ukuhamba khona. Ngizoshiya utshele le ngane mayibuya ukuthi ngiseyipheke ngoba phela angiyazi kule nsuku nje ishintshile. Iyazula nje. Mhlawumbe isidlulile. Ah, kana no iyeka ingane idla ubusha bayo akunankinga lo. Akusizi ukudla ubusha bayo ifelwe le ngane. Oh, hayi phela impilo iyaqhubeka khona kunjalo. Ifelwe nje. Kumele yazi. Yebo, hayi hayi uzofika ngikho. Ifelwe le ngane kumele yazi. Hayi kulungile khona, hayi kuyaphileka. Ubuye njalo vela mama. Yebo ngiyabuya manje. Okay mami, bye. Cha, uyayifuna bo lento oyifunayo. Indlela ozula ngayo ngathi awufelwanga. Bafuna abafana uzobathola and bazokunika lento oyifunayo. Yeah baby. Sengisendleleni ngiza lapho nje manje nje. Kodwa ngizosheshe ngibuye. Kanti uthe wena sizohlangana kephi? Oh esitolo, right. Ngiza lapho. Sawubona babdo. Yebo yebo, njani mntana? Ngiyaphila. Ubungabe sengaje? Oh, bengisayobona Thobeka. Oh. Ngathi uhamba kakhulu. Sawugeza. Oh, manje. Uyogeza manje? Yebo ngiyogeza. Oh, okay. Yeah. Babdo ngisawugeza. Yes. Ngicela ungidlulise. Phelele. Ngicela ukugeza. Hayi lokho ngizosasugela. Wena unankinga nje. Nale mama. Thula ungatsheli muntu. Thula ungatsheli muntu. Uma utshela abantu ubulala ngokuthi uyazwa. Uyazwa na? Thula phela, thula. Thula indaba. Awuthula phela yini manje? Ujele njani ungaphambi ngoba lento le akufanele yazi. Ngithe thuli yeke ukhala ukhalelani yini inkinga? Thobeka. Nomzamo. Sawubona baba. Unjani ngane yami? Ngiyaphila baba, unjani? Siyaphila. Ukuza ngamthola uThobeka. Usaphumile angimazi uthi uyephi. Yebo, yes, ngiyabonga. Okay. Nomzamo. Woza. Ubuke ngudangele ngane yami. Ngabe konke kuhamba kahle? Yini kwenze njani sisi? Selokhu wahamba umama ekhaya. Izinto aziphindanga zahamba kahle. Yini inkinga sisi, kwenzakalani? Kanti uJabu yena wenzani ekhaya? Nami ngangithi ukufika kwakhe kuzokwenza ushintsho empilweni yami. Ukunalokho sekunzima kakhulu. Ngalokho uqonda ukuthini ndodakazi? Akulutho. Akuphanga. Hey, kwenzakalani ngale ngane? Mama, yazi ukushona kukaZodwa kumlimazile ngempela uNomzamo. Yini labo uboneni baba kwenzekeni? Hayi, angisayitholi kahle le ngane, yazi ngathi ayisathathi kahle kanti. uNkulunkulu engase angayikhumbula abe nayo kukho konke okubi. Zandile, isifiso sami ukuthi uNomzamo azohlala nathi la ekhaya. Hayi bo. Usho ukuthini manje lo musa ufisa azohlala nathi la? Ilokho engikushoyo mina. Angifuni ukuzwa lutho futhi. Engathi sekuyisiqalo seyinkinga ke lesi. Yebo ma, yini ndaba? Wathuka nje. Yazi kade sikhuluma noNdosi. Usisifiso sakhe ukuthi uNomzamo azohlala nathi la ekhaya. Hayi bo, kanjani manje ma? Seyindaba esho njalo. Akashongo, kodwa uyambona ukuthi isifiso sakhe futhi uyimisele ngalokho. Umqondo omuhle lowo. Nami ngingakujabulela ukuthi azohlala la ekhaya. Habe, na uvumelana naleyo nto leyo? Mama uNomzamo umngane wami. Hey, phuma la ngoba nawe uzongibhedela. Kodwa yena uNdosi uhlangana phi ngempela kangaka noNomzamo? Kungani ikhathaza kangaka ngale ngane? Nomzamo. Nomzamo. Uzongidlula nje kanjalo. Ima phela, hawu. Ngathi wena wawudlala ngami, yazi? Ngathi wawungekho serious ngale nto usisho kumina. Yazi. Ungishiyile la. Ngiworried, ngikhathazekile, ngikhala ngawe. Awukaze ufune nje ukukhuluma nami. Bengiphuthuma. Manje maphuthuma uzohlulwa yithutshana elincane nje lokuthi ukhulume nami ungitshela ukuthi kwenzakalani. Uhamba uyakhala ukhalela wonke umuntu awukazi nje uzocabanga ukuthi mina ngifila kanjani. Okusho ukuthi wena uzwelani nesimo sami. Ngakutshela before. Ngakutshela ngomalume. Ngakutshela ngomalume Dube noma Mjabu. Wena uzwelani nesimo sami. Uzicabangela wena wedwa. Kodwa wena awukaze ungitshele ukuthi kwenzakalani. Ngakutshela. Ngitshela ukuthini? Ngakutshela uMamjabu. Ngakutshela. Lapho ngihlale ngizwe kuthiwa wena uyahlukumezeka kodwa awukaze uhlale nami phansi ungitshele ukuthi kwenzakalani. Njengamanje uyakhala ukhalela wonke umuntu, abantu bayabuka nje mina ukuthi ngisilima ngazi. Usaphela ukukhala. Wena unendaba na? Nginendaba nawe. Indaba nawe. Musa ukukhala nawe. Yini kwenzakalani? Khuluma nawe. Ungijabuleli babdu. Phephisa. Phephisa Thembisa. Ngingazi ukuthi ngenza into ebuhlungu kanje kuwena. Uzobe ukhala nawe, uzokhala phephisa kuzodlula. Ngizoba right kuzolunga, khululeka. Zama. Phephisa. Angazi ukuthi ngenze njani futhi angazi ukuthi ngingakusiza ngani kodwa phephisa. Chomi, unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami Chomi. Ngizwile kuthiwa uzongifuna izolo. Ya, bekade ngifikile. Bekukhona kade ngifuna ukuxoxela yona Chomi. Ngizwile kuthiwa usumqamile. Hayi le. Hey bo Chomi igazi. Usungene kuma period yini futhi? Waphela last week kade kuma period. Ngizokubona kusasa. Hey boy, indaba ukhalelani? Yini wena ukhalelani? Angikhala. Manje wena ucansi mina ngisilima ngaleyo ndlela ka ngikuboni wena ukuthi uyakhala mina. Cha, mamkhulu angikhala. Manje awusho ke ntombi, leli gazi elikonake lani ke? Manje wathula ngoba phela ngikhuluma nawe wangangiphendula. Elani igazi? Lalela, lalela, ngisala isitolo. Ngangimele ngibhedwe namagazi. Alright, ayikho inkinga ngahamba. Usheshe ubuye. Okay, ngiyazi. Kune subject ekumele siyenze. Uzongichazela noma ngizobhula? Mamkhulu bekukhona into ade ngifuna ukukutshela yona. Yini leyo? Bengifuna ukukutshela ukuthi ubabdubula lena ngenkani. Habi, umhlolakhe. Usuqalile lokukhohlakala kwakho. Ufuza unyoko wena nonyoko uze wafe ngamfuni uDube. Manje nawe usuhamba ezinyathelweni zakhe ke nawe awumfuni uDube. Awu uyajabula ke Ntombi, ngeke azahambe ke. Kampela mamkhulu leli igazi leli ngenziwa nguyena. Ubengeke azayenze kuDube leyo nto. Wena nje usuyivukelo lokukhohlakala kwakho. Phela nonyoko ufe nje ngoba bekhohlakele. Kwamnqoba ukufa. Mina ke ukuyithi vule lento uzobulawa yini ngezami izandla. Kampela mamkhulu. Uze wathi uzongibulala uma kukhona umuntu engimtshelayo. Kuyosiza ukuthi ngithathe ifoni ngimfonele abuye eze la angitshela ukuthi yini le ayenzile. Uyaphi manje? Umthatho wakho uyaphi? Umthatho wakho ucabanga ukuthi uyaphi? Ngempela ngempela ngoba ngifuna ukumfonela. Ngifuna ukumfonela phela nawe ukhona. Manje ngizomfonela ngingedwa. Uyabona njengoba uhamba lapho uziwenze sure ukuthi uyajubalala ngempela usabuya. Uhamba ushone njengesipikili. Hello? Ngithi mina ungabusala uyakhona ngicela ubuze la ngokushesha. Ngithe buya wemntu wenkosi. Jabu. Unomzamo. Unomzamo. Ngiyakubuza. Iphi ingane yami? Iphi ikhaya? Jabu ngiyakubuza. Jabu ngiyangane yami. Ngiyakubuza iphi ingane yami? Ukhona ingane. Ukhona ingane. Zodongiyeka. Ngiyakubuza. Iphi ingane yami? Iphi ingane yami? Jabu uyangizwa ukuthi Jabu uyangizwa ukuthi Jabu uyangizwa yami. Zodwa ngithe ngizoyilanda ingane ungiyekele. Jabu wenze wayini ingane yami mangabe ikutshela ubuhlungu bayo ungayilaleli. Zodwa ngithe ngizoyilanda ingane. Jabu. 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 Jabu kwenzenjani? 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 Yini? Kwenzenjani? Hayibo. Hayibo, kwenzenjani? Kwenzenjani? Ngishilo ukuthi ngizoyilanda ingane. Hawu. Kwenzenjani? Yebo, Chomi kwenzenjani? Mamkhulu ngixoshile. Uthi uxoshelani? Ngimtshelile ukuthi babuduke ungiraphile. Wenzeni uDube? Ngeke mngani, samsekhaya. Mhlawumbe ubaba uzokusiza. Yabo le gazethi ulibona? Ubaba Dube kade ngirape. Ungakhali, mhlawumbe ubaba uzokusiza.